iBuild One South Africa isungulwe ngoMandulo ka-2022 kanti izongenela ukhetho okokuqala. IBosa iqomisa amavoti ngesiqubulo somsebenzi owodwa kumuntu oyedwa ikhaya ngalinye. Umholi weqembu uthi lokhu bazokwenza ngokusimamisa umnotho wezwe. Loyo mlayezo ukuthi kuwo wonke imizi at least kube nomunye osebenzayo abantu bayawuzwa ngoba kuyacaca kahle ukuthi la kunomuzi abantu bangasebenzi kuwona kuba nenhlupheko, kuba nodlame esikhathini esiningi futhi abantwana abakhona ukuqeda isikole. Manje makunjalo kuyadingeka ukuthi abantu bayizwe ukuthi siyabuzwa lokubuhlungu futhi sifuna ukulungisa leyo yonke. uMaimane uthi lolu khetho lusho olukhulu kuyena njengoba eyakulo egqoke isigqoko seqembu iBosa. Lolu khetho ukhetho olusha siqale iqembu ele-New South Africa. Kuyabonisa ukuthi i-caucus esebenza nayo nabantu abakuyi-leadership yeBosa asiyama-politician. Ubuningi babo abanye baphuma kuma-community bangena kanjalo, abanye bawu-doctor, abanye bawama-lawyer, abanye kuyabonakala ukuthi abanye we-activists in gender-based violence, abanye osomabhizinisi. So sithe sathi abangene kuBosa sibonisa abantu ukuthi ipolitiki asinto ebele nje politician. Kufuneka sonke sisebenze. Lolu khetho luzokuba yimpi yamaqembu amancane namakhulu. I-election yokuthi abaphi abakudala amaqembu abuya that are old versus amaqembu amasha azosithatha asise phambili. Ngumholi oyazi ukuthi iParliament isebenza kanjani, ibhizinisi isebenza kanjani, ukuya enkonzweni yazi ukuthi i-civil society injani. Uyayidinga leyo experience uma ufuna ukuba umholi wala eSouth Africa. Nakho-ke okunye iBosa ekuthembisa abavoti uma beyivotela ngolwesithathu. Nithi mina votela iBosa so that uyazi ukuthi into zakho iqiniso labaholi, abantu abazange batshontsha imali yamuntu, abangenabandlululo, asibabeke siyazi ukuthi sizoyakha iSouth Africa yethu sonke.